Udokotela ocwaninga idumbu Sibusiso Ntsele uthi lo msebenzi wabo ubucayi. Abasebenzi bezempilo bake baqhinqa ezibhedlela befuna umnyango ubanike izinsizakusebenza ezifanele ukwenza umsebenzi wabo. Lokhu-ke okubalulekile njengoba idumbu nazo zingaqhamuka nezifo namagciwane amaningi. In many other circumstances, we have realized over the years that the person might have been known to be well and healthy, but during the post-mortem examination, for instance, we might make an observation that the lungs have been ravaged by TB. Njengoba namuhla kuphela unyaka kwashona umsebenzi wokuqala wezempilo kuleli ngenxa yegciwane icorona, abacwaninga idumbu bathi bayazama ukubhekana nobunzima bomsebenzi wabo nakuba kunzima. I function in a traumatic environment where we see man inhumanity to other human beings, and just by watching or observing, having to deal with such things, it becomes very, very difficult. Abasebenzi bezempilo bathi bayinikele ekwenzeni umsebenzi wabo ukuhlenga isizwe ngenhlonipho nangokuyithoba. Bathi ukusebenzisa izinsizakusebenza ezifanele kubalulekile ukuvikela impilo zabo nezemindeni yabo. Ezindabeni ze-SABC nginguVusi Khumalo eThekwini.